Kwintokozo okhuluma nawo kuyithani igama kuPastor Nick sibheke udaba lwambuko njengenjwayelo unganikela ungasubscribe ungalike le video le indlela sokunikela ke la unganikela ngokuthi ke ubheke le video isuke eqaleni iziphele noma unikele ngokuthi ube member uyazikhethela wena ukuthi unikela ngo-10 njalo ngonyanga ngo-9 njalo ngonyanga noma ngo-30 njalo ngonyanga noma ke ngaphezulu kwaloko. Then ikhona account number ongayisebenzisa futhi ukunikela sema kakhulu kulabo abanikelayo uNkulunkulu akanilonde. Sibhekela udabula Nsibande uthi asibonge Pastor ngencazelo. Mina ngicela ukubuza ngiphupheke ngiphalaza amagaga ngabe kuthoni sona ke singakusho njengoba sazi ukuthi amagaga uvame ukukhomba kakhulu isichitho. Naku singakusho ukuthi number 1 uma waphopha amagaga asikuthele njengopawulo kwesinye isikhathi uma uwaphalaza ngoba lungasho ukuphuma kwesigulo nesichitho esingaphakathi kuwe ikakhulukazi uma kungukuthi njengamanje kuneziwasho noma imithi yokwelapha oyisebenzisayo. 2 sengathi ke uma uphopha amagaga kuwupawulo hluma uwaphalaza ngoba lusengasho ukuthi uma usebenzisa imithi yokwelapha isichitho inamandla futhi ke iyasebenza siphumileke kuwe lesi sichitho yabo ngoba amaphupho afana lawo anokuvela kwabanye abantu uma kuthi vele kuneyiwasho ayisebenzisayo kunemithi ayisebenzisayo yokuzelapha into esichitho bese phupha ke iphupho fanele ukuthi it signified lo muthi lo uyasebenza lesasiwasho siyasebenza njengamanje. 3 kungenzeka futhi waphupha amagaga kube uphawu oluhleke uma waphalaza usuke lokukhomba la ukuthi kungenzeka mhlawumbe izidalo zakho izikukhipha lesi sigulo sesichitho singaphakathi kuwe noma siyenqanda isichitho ebesizongena kuwe ngesikhathi usiphalaza kusho ukuthi siyanqandeka lesi sichitho sisangenanga sikwazanga ukuhlala ngaphakathi. Noma ke uNkulunkulu ozwe imkhuleko nokukhala kwakho wayesenqanda ke noma elo nokulesichitho singahlali ngaphakathi singangeni ngaphakathi yabo noma ke uyasikhipha uma ukuthi besingaphakathi. Asivale ngokuthi ke kwesinye isikhathi futhi uma waphalaza lamagaga into engabuye ichazela ukuthi kungenzeka umuntu oselahla izono osephendukayo ezonweni njengamanje uyabona oqeda kuvuma izono yabo lingavela kipha olifanele lodwa akazivale ngako ukuthi number 5 kungenzeka futhi uma uphalaza amagaga kube nje upha osuke lulubike ngoba lungakhomba ukuthi impela kumele usukume ungasapholisi maseko uthola usizo lokwelashwa ngoba kunalento eyisichitho esila ngaphakathi efana bese siyaphuma manje lezi idalo zakho ke noma uNkulunkulu kuyakuke nosukuma uyothola ukwelashwa uyothola ukusizakala kuze kuphume lento eyisichitho lento eyikungcola engaphakathi. Siyabonga kakhulu ke uNkulunkulu